Sanibonani ke ubonke welo indlovukazi ngiza nendaba wona ozana nini endlebe namhlanje ke sizokhuluma ngestory sengane la ingane umsemncane umntwana uthi enene emsemncane nje kakhulu wakwareshwa eseyingane uthi makareshwa ureshwa umfana wamakhelwane hayi so uthi angabatshela abazali bakhe ngoba kwakuyinto ayengayazi ngaleso sikhathi ukuthi i-rape le uthi wayengazi ukuthi i-rape wayecabanga ukuthi into enormal yena nje into eyenzekayo uthi until azafunde ugrade 7 makafunda ugrade 7 uyeza esikoleni kukhulunywa ngokuthi umuntu wesilisa akakubambi kanje akazenza izinto ezikanje mawuyingane kwayima efunda ukuthi how mina kwakwenzeka ukuthi kanje kumina lento kusho ukuthi ngendlela ebonakala ngayo kusho ukuthi my realize ukuthi she was once raped abese kusho ukuthi njalo manje lo mntwana lo unenkinga yesinye kusho ukuthi isilokhu simphathi sinye but engabatsheli kubo ukuthi kwenzekalani ngoba after nje kwenzeka leyo nto le ye rape wayelokhu kubhlungu ngezansi but ngoba weseyingane engakwazi ukuchaza ukuthi kubhlungu uthi kuqhubeke isikhathi njalo nje ahlale kube bhlungu esibelethweni agcine esephethwe nayinyawo evuvukelwa inyawo vuvuka isibeletho sibe sikhulu uthi lo mntwana lo iqhubeke lento until ukuthi ngelinye ilanga aze atshela ugogo wakhe acabanga ukuthi mhlawumbe pregnant atshela ugogo wakhe uthi naye akazi uzothi pregnancy ngoba akazazalana namuntu uthi since walala nalo muntu oyemrape esayingane uthi ke umntwana njalo ke lokho uphathwa isibeletho uphathwa inyawo kube bhlungu uthi until azathola iboyfriend makathola iboyfriend lo mfana ngoba akazazalale nomfana ever since wareshwa yilo mfana so uthola iboyfriend ayichazele ukuthi hayi unenkinga enje kanje inkinga avula isifuba sakhe ke kulomfana amtshela iqiniso ukuthi inkinga yaqala mhlazane ngilalwa umfana wakamakhelwane ngisemncane hayi uthi boyfriend yakhe advise ukuthi no mhlambe unelumbo khonto ekhona ufune ukutshela abantu bakini uthi nangempela abatshela ukuthi qala abatshela abantu bakubo bathasabe ukubatshela ukuthi wareshwa uthi nje asabi uthi nangempela abese abantu bakubo makabatshela ukuthi unenkinga nje bamthathe bamusa esibedlela mabamusa esibedlela ayenze x-ray kutholakala ukuthi akutholakali lutho akubonakala into etheni lokho kodwa nje still usavuvukala isibeletho sakhe sibhlungu hayi until ngelinye ilanga lokho egule njalo iyenzeka lento iyenzeka njalo nje uvuvukalelwa inyaka akaze ukufaka icathulo isibeletho sakhe nje kusho ukuthi khona into eyenzeke engekho right kuyena uthi ke bese umfana lo wathana naye suggest ukuthi ngeke mhlawumbe kufuneka sihambe siyobheka kubantu besintu uthi lengane manje uyena uyasaba ngoba akayena umuntu kubo kuyakholwa kuyasontwa amakholwa ababona abantu abakholelwa kakhulu ezintweni zesintu so yikho indaba yento zesintu akazi nokuthi uzoqalaphi makahamba aya kumuntu ozoyobheka ukuthi ngabe ilumbo noma khona into eyonakala yini ngalesikhathi ereshwa yilomfana lo uthi ke alokho egula uthi nje belokho egula uzothi decide ukuthi ngeke ngcona ahlale nabazali bakhe abatshela ukuthi kwenzekalani kuyena eseyingane uthi nangempela abatshela abazali bakhe nje bathi kufuneka ayoboshwa bathi bazomphelezela hamba uvula icala uthi nganqaba ukuthi ngivula icala ngale nayi into eyenza ukuthi nginqabe ngoba uthi ngabona istress engizoba naso nako konke nje okwakuzongiphatha uthi nalomfana futhi vele weseyiphara umfana ohamba nje edle emgqonyeni akayena umfana oright impilo yakhe nje vele akekho right uhlala emgaqweni uthi ngabona ukuthi what's the point ukuthi ngibopha umuntu oyiphara ngabacela abazali bami ukuthi ngicela singakwenzi ngicela kuzama ukuthi ngitholakala ukuthi ngilapheke uthi manje engathi udokotela wathi makufuneka bhekwe akwazi ukucheck ukuthi yini emenza ukuthi avuvukale isibeletho nenyawo uthi isinye nje sivele sibe bhlungu sivuvukale inyawo zakhe kube ngathi zigcwele amanzi uthi such a point whereby wacabanga ukuthi upregnant kodwa wabuzibuza ukuthi ungaba pregnant ukhona nomuntu oba pregnant isikhathi eside kangaka
ngoba uthi phela mbuye ecabanga ngoba naku umntwana kodwa nje uthi impilo ayiphilayo le uthi kuyona impilo enhle uyacela ukuthi nimsize if ukhona umuntu okwaziyo ukuthi lengane iphethwe yini ngabe umuntu odila okufundele le gynecologist or what not ongakwazi ukuthi ayisize lengane ngoba uthi abanayo imali kubo yokuthi bakwazi ukuthi baloku bemusa ezibhedlela nakodokotela to check ukuthi kahle kahle kwenzekalani kuyena uthi also futhi ngabe kuthiwa ilumbu uthi akazi ukuthi makasuka la ngaqala ayikuphi ukuze athole ukusizakala nakubo babantu abakholwayo and also ababona abantu abakholelwa kakhulu ezintweni zesintu uthi nje akazi ulost ngempela akazi ukuthi uzoqala phi ngiyacela nemsize mani ngamsiza ke ngabantu abazokwazi ukuthi abalapha amalumbo ningamsiza amakhono maziyo ubhalela ngezansi guys ninga DM mina ninginike inamba zenyanga bhala la ngezansi usho ukuthi ngicela angene ku inbox yakho uzokwazi ukuthi umsize if we gynecologist please ngiyacela futhi ungene la ngaphansi kwale message usho ukuthi singakwazi kanjani ukuthi uyisize ingane ungakwazi uyisiza ngoba inayo ngishivela imali yokukhokha just to check ukuthi konakalaphi isibelethweni sayo lento eyenza ukuthi avuvukalelwe isinya kuze kuvukale nenyawo ngiyacela ke simsize ke bangani bami baba yini nginethanda hure man ngena la ku DM yami ngicela ningene senixoxa izitori zenu guys ngifuna indaba zenu mina ngiyabonga.